hamba ogana uzothanda labasemzini indaba ufuna ukungilethela hamba ogana bese uyayibulala hawu uweke mhlawumbe ongasuyibulala wayibulala vele wena ke usibulali angaze ngabulala umyeni wami wamubulala umashiya mathi wena wambulala wena kade ngakubekezelela wena yabona ke sisi into engifuna yenzeke now forward ngifuna ukuthi kwenze ulibofuzi uma kwathola ukuthi le ngane eyasekhakini wenze ukuthi yakini phinde nibone akuyona vele babuthi ngiqaqe futhi le phinde nibone vele ngene ngibone lengane ngiqaqe ngifuna ukuhamba sophuma ama test azobuya ama test azobuya kodwa imicimbi ayenziwe ungazongidala azobuya ayikuhamba Sinibingelele siphinde samukele ababukeli ohlelweni incwadi yami ngaphansi kwechannel enkulukazi sibizwa ukuthi incwadi yami. Lo nibingelelayo usamukele uSamu wakho media phakathi kwamaphumulo kwangoni mawuthanda kwankomo zomuphorisho la ohlelweni lethu lapho ngibona abukeli thinikeza ithuba lokuthi usibhalele incwadi undlale konke ofisa ukudlala ngesimo sokuthi ufisa sikuhlanganise nomunye umuntu ofisa ukuhlangana naye ukhulume naye ngodaba onalo ofisa ukukhuluma naye unqena noma usaba ukuthi uyikhulumele naye ninodwa ngesimo sokuthi lo nto ufuna ukukhuluma nawe uyazi noma ubucayi noma imgozi mhlawumbe ngagcina sekholele ekuthenini akulimaze indlela akulimaza ngayo. Lapha ke usithumelela incwadi yakho then mase sinazo umsebenzi ukuthi sizame ukuthola lo muntu ofuna ukukhuluma naye simthathe simbekela ngaphambili bese sinikeza iplatform yokuthi nikhulume siphinde singenelele nathi sibone ukuthi asikho isixazululo esingaqhamuka lapho uma ukuthi isixazululo siyadingeka. Yosifuna namhlanje ke siphethe incwadi noma sibhalelwe uZanele wakwaNgobese. Incwadi yakhe ke ifundeka kanje ngizoyifunda ngoba eyibhalile. Sanibonani. Igama lami nguZanele Ngobese. Ngibhalele incwadi ngifisa ningisize ningihlanganise nobhuti omncane wasemzini. Ogama lakhe uThemba Ngcobo. Ongumfowabo womyeni wami ongasekho. Kukhona engifisa ukudlulisa kuyini noma ukuxoxa naye okumalana nezinto engizithole ocingweni lomyeni wami. Ngithole ukuthi kukhona usisi obethandana nomyeni wami ngingazi mina. Okuwese wayethi akanamuntu washiwa umama wezingane eshonini. Kangangoba ubehlela ngisho ukumlobola lo muntu wesifazane. Okunye bekune WhatsApp group osisi bakhe bemkhuthaza ukuthi akayithathe le ntombazane ngoba kuthiwa mina ngizithwele angimazi omunye umuntu. Okufike kwangiqeda kakhulu ukuthi osisi bakhe basola mina ukudlula emhlabeni kukabhuti wabo. Isizathu esenza ngifuna ukukhuluma nobhuti omncane uThemba kukhona konke lapha aqhamuka khona yena usuke engiseka noma engidefend ikhona ukuthi akasiyo umuntu okhonze ukukhuluma. Kukhona futhi la akhuluma khona nomfowabo embonisa ukuthi lezi zinto afuna ukuzenza akangazenzi zizoletha ukukhuluma egcekeni. Emva kwalokho ngiye ngathatha ingane yami ngabuyela ekhaya. Ngizojabula kakhulu uma isicelo sami siphumelele. Ngiyabonga obhalile uZanele Ngobese. Sanibonani babukeli. Igama lami nguThemba ngokwaNgcobo. Lana ngibiziwe ohlelweni ukuthiwa incwadi yami. Ngoba banesifiso sokungixhumanisa nomakoti kwamfowethu osowadlulayo emhlabeni. Kepha nginethemba lokuthi udaba oluthinta ingane kamfowethu. Yebo sanibona igama lami nguZanele ngwakaNgobese ngokushada ngishadele kaNgcobo omashiya amahle ofuze fulele. Njengoba ngila namhlanje ngize ngedaba lomyeni wami Nkosi yami osanda kushiya emhlabeni. Ebengithanda lo Mulisa. Bekuthanda Ngcobo. Bengithanda umashiya amahle bengithanda. Ngithi mtshela ukuthi uyaqhamuka uvela ubona ukuthi hayibo. Uyazi ukuthi abantu baNgcobo abantu bakomalungu ngizwala kaNgcobo ngibona nje. Ofuzi. Umapholobo nami ngizalwa kaNgcobo. Mhlawumbe ake silandise ukuthi nihlangana kanjani na uNgcobo lo? Ukuhlangana kwenu ngoba kuyabonakala ukuthi cha impela wawuthandwa impela la kumapholobo. Nihlangana kanjani? Yo, angazi nanokuthi ngaqala ngakephi. Sathi nje yabo mina ngase ngitshelile ukuthi no. Indaba yothando nje I give up. Angisafune lutho nje ezongihlanganisa nabantu besilisa. Angisafune nje lutho. Waqhamuka ke Nkosi yami. Wangenza ukuthi like ngibelieve ukuthi uthando. Yabo. Because wakwazi ukuthi like avele ekhaya, mevele ekhaya kwavelwa ngenza iqiniso. After lokho avele kwesahlala ke isisu. Washo sekuyampoqa ke manje njengensizwa yakithi. Waselenza iqiniso. Hawu. Wayesengithatha. Mhlawumbe ngaphambili ukuveza ukuthi umuntu wayesegiva phela uthando ukuthi umuntu oke bagileka ngaphambilini. Bayagilana abafana. Yikho ukuthi mena trash. Angithi uyayiva ke. Alright. Namba abashadile abanye. Ake sibuyele size la incwadi yakho osibhalele yona. La uveza ukuthi
umyeni wakhe akasekho nokuyizinto nengicabanga ukuthi uma usilandisa oba besike sakhuluma nawe ngasese uma usilandisa impilo yakhe ishintshe kakhulu emva kokuba sekudlula umyeni wakho waveza impilo ukuthi ayibangisafani vele ke kusuke into vele indlelekile ukuthi umuntu uma eseshiyo ubani noma ngathi ubani ngabe umngane wakho noma ngabe ubani ophila naye uma idlula umuntu emhlabeni impilo yakho khona le ngcinyane encane impilo noma ngencane kodwa lekushaya ukuthi lo muntu bensona kangakanani eshintshayo so nawe kuyavela ukuthi impilo yakho iyakhashintsha kancane futhi ishintshe nje iphendukile ibibunga vele phenduka yamnyama semthani awuthatha usibeke ukuthi ishintshe lempilo yakho ngoba umyeni wakho hey angazi ukuthi ngingayibeka kanjani ukushona kwalowa muntu kungihlukumezile emoyeni kwangangokuthi sengiyabona ukuthi kahle kahle mina into engihlalele lapha kongcoba isekho usho ukuthini kodwa ngoba phela ngicabanga ukuthi njengoba ukhanele nje ngicabanga ukuthi nabantu besinto noma ngingazi kahle umuntu ochilwe nangenyongo ukuthi phela masikhuluma ngenyongo sokusibophezela ukuthi ngiyofela la angithi phela lapho ke lento le abantu abadala abafike beyijije khona nazi ukuthi umuntu wesifazane kumele ahlale emzini abekezele ayikho leyo nto ngeke mina ngibekezelele udoti yabo lapha bengiphathiswa nje angazi okwani ukuze mekuthiwa trash ngabe ngiphathiswa kwaleyo into ke ngicabanga ukuthi izinto lezo esizithatha kubantu abadala phela ukuthi emendweni kuyabekezela ayikho mina into bengingayibekezela lapha bekwenzakalani ayikho nje into engabekezela uyakwazi ukuhlukumezeka ngoba nakuthiwa hayi akasekho ulokhuzana uhusband sekumele wenze zonke izinto kade ungazenzi ngoba nakho akasekho uhlukumezwa baningi abantu abasegcekeni yabo lwamndeni umndeni wonke jikelele wonke nje jikelele ngaphandle inkosi yami ke kwabhuti omncane ke okade lama nangu phela umyeni wami yebo so awuthatha kusibeke uhamba kanjani umyeni wakho ngoba kuyavela ukuthi indlela ahamba ngayo iyona eshintsha impilo yakho futhi emva kube nezinkulumo eziningi emva kwesehambile awusichaze nababukeli ukuthi umyeni wakho uhambe kanjani hey ukushona kwalowa muntu kwaba into engakholakala kuona wonke umuntu kodwa ke umndeni wakhe wawusufika nezitori njengabantu like abakholela esizulwini mina ngibelievele ekuthenini if kwenzeka something I have to act like ngaleso sikhathi yabo because wayehambile phela eyolusa lapha endle meyolusa uphumuza ingane ngithi njengoba ebuyile nangu kuse mebuya hawu nangu umuntu udindiliza phansi naku sengibizwa ingane phela mina ngangipheka uyabo nangu ingane mama yabo mina sengaxa kwenze njani manje yabo hayi ke ngesimenge singaphuma naye umuntu udliza amagwebu ikhala liphuma igazi uphumula kuphumthwani mangozini angazi ungayibiza ngani le yanto into nje obona hlusi yabo le ngisho emandulo uwe ngene egcekeni elandeni izilwane lezaphuma kuyilanda izilwane angimazi nosiwayisha kusho ukuthi wazizwe ngekho right wayishala isha khona ngoba kabuyanga nazo wabuya yedwa wathi nje ngene egcekeni waye waphansi kwase kwakuphela kwakhe mhlawumbe ikhona izaba wadlikiza phela ngabona ukuthi nama yikho into engayenza ngithi ngiyamemeza egcekeni izingane nazo ziyathithiza manje azazi ukuthi zenze njani abantu abadala bakhona egcekeni noma bakhona abantu abadala abaphumanga abantu abadala mase sengisho mina ukuthi kumele ahamba esibhedlela okay ke nakho ke seshonela khona esibhedlela ke ubani ojajwayo mina wena ujajwa ngaliphi ngoba phela umuntu njengoba enenkinga nje kufanele athole usizo kwi-responsibility yakho noma yanoma umbona osegcekeni ukuthi umuntu njengoba eselimele phela kufanele ahambe ayothola usizo angisikunjalo nami lento engayenza ngabona umyeni wami ukuthi hayibo nakho ngizoshiwa umyeni ngabe ngiphuthuma ke sengimisa khona esibhedlela wafika wathula ngebhali wafika wathula Nkosi yami ekudluleni kwakhe kukhona nokubuyela kuze ngakuwena njengoba uthi uveza ukuthi ngathi uyasola ekuthenini uwa act ekuthenini ahambe esibhedlela hey angazi mina into engayibeka kanjani leya angazi ngempela yabonga anginayo ngisho impendulo ukuthi ngakuphendula kanjani uvezela ukuthi kunomfowabo bona bonke abantu abebekhona egcekeni umuntu obumbone ngathi uyazulana nawe into eziningi ezenzakala lo sazosilandisa ngazo ba zikhona nala incwadi osibhalele yona umfowabo omncane la muntu obekhombisa ukuthi wena umuntu ohlezi esidini lakho noma obumbone ukuthi noma bekhuluma bakhuluma kodwa yena umuntu oquiet futhi okunderstandayo
nokuqonda nawo umuntu kunezinto kunendlela ofanele uphile ngayo yabo okholelwa kuwena ngazi noma ngizobeka kahle imali kanjalo uthini kuphawula kungaye yini noma yini emenza ukuthi ahluke kubantu labo imndeni wabongqobo kuningi okungamenza ahluke lwamuntu ungithwalile emzimini bekhuluma bethi ngami kodwa emithi hayi cha mfazi kamfowethu ngila eduze yabo yazi omunye umuntu ngacabanga ukuthi mhlawumbe ngenzeka awangasolo mhlawumbe une agenda ekhona mhlawumbe hayi lutho waphela ikati nobisi ayihleze ikhulumisa hayi angeke ngisho mhlawumbe khonto yasihlanganisa mina naye mhlawumbe kwakuuthando lisuka from ukuthi hawu ngoba umfazi wamfethu awuthi ngeke ngimmeli simazenzeka izinto ezenzeka egcina abazali bathini bona aba ngoba kuyavina bayakhuluma phela osisi bakhe bayakhuluma osisi bakhe nabo basola kanjalo ukuthi hayi yabo akukho lutho nkosi yami la uveza ukuthi into yafika kuqeda kakhulu kuzona zonke izinto bezenzeka egcekeni ngizokhotha nje ukubhalile la okufike kwangiqeda kakhulu kunakho konke ukuthi bona osisi bakhe basola ukuthi noma basola mina ngokufa kwabhuti wabo yini edala ukuthi bakusole wena mangabe kuhamba ubhuti wabo ngaphela yonke lento enze iphambi kwabo ubhuti wabo wayeqhamuke enkomeni noma imbuzini noma ekabhini noma ngayo ngifuye lapho konqo wazoya la egcekeni wasuka phambi kwabo thatha ubhuti wabo wamitha esibhedlela wafika shonela esibhedlela yini edala ukuthi umuntu oseceleni athi wena nesandla ekhambeni kwabhuti angithi uyazi ukuthi vele emakhaya into yokuqala ebafikela engqondweni yabo ukuthi ni umuntu megula uyiswa le kwabantu ababoniswayo bayohlola yabo bahambe bayohlola elaphe lapho ngoba bakholela ukuthenini if uya kulezi izilungu lezi engamisa kuzona phela umyeni wami bake bangalithola usizo ukuthi mhlambe lo muntu loyo yini into edala ukuthi mhlambe yini edala ukuthi kwenzakale ngale ndlela kwenzakala ngayo uyazi angifuni ukuyifakaza noma ngikuvumela noma ngikuphekile kodwa nami into engiyizweleyo uma beyikhuluma ukuthi umuntu uma ngabe limale ngestroke noma ngabe uwile noma ngabe ushawa inyoka kuye kufanele ngathi ngaqala imdlulise lapha emakhoneni imkhothisa khona bese ke imdlulisele emtholampilo into engiyizwe emoyeni angiyazi nami sengaze ashona umuntu ni busy nantanta nifunana nabantu bokuhlola nini what if uyahamba ke ngalolo langa uyamfica kekho mangobese khona ngicela ukuthi sibuyela kancane emuva yebo ngiphendule ngayo kodwa ngisalile kancane ekuthenini ngoba lento yokuthi ukusola noma ukusola umuntu ukuthi ubani ubulela usibanibani akusinto encane le and umuntu oyenzayo kungaba ukuthi uqinisile mawuthi unamanga ngisho ukuthi unento enake nayibanga noma une-agenda enzima ngazi noma ngisebenzisa igama elikahle noma i-agenda ngisazi nesilungu kahle but ngifuna isizathu ocabanga ukuthi ngingaba yisona ekuthenini kunomuntu ongase kusole ekuthenini wena umyeni wakho yeyi ngiyaqala ukuthukwa kanje uyabo mengase ngikhulume nje ngodade wabomyeni wami ngingasho ngithi hayi uyabonga ngiyabonga akekho umuntu engiyophinde like mhlambe kuthiwa kumele ngimsize ngimxolele ngikhulume naye soze ngihlanganise nale ntombazane mina okusho ngamanye amazwi uyena umuntu lo kusolile ukuthi unesandla ekhambeni kwameni wakho angithi uyabona ke uyaqinisekisa ukuthi noma uyavumelana nami ngithi uyena lo muntu okusolile bhuti wami akusiko ngisho ukusola waye ngithuka nje la emehlweni nami mana wakutshela nje bukhoma nje wangitshela nje bukhoma hayi nanokuthi mhlambe ngezwe kuthiwani wangitshela la kwezikabhoqo Sanibonani igama lami uNonhlanhla wakwaNgcobo ngibiziwe la kwishow incwadi yami angazi nokuthi ngibizweleni lana angazi nje isicefe nje angisifuni ngoba ngizwile nokuthi khona umfazi kamfethu la angazi noma ufuna ukuzoconfessa yini ukuthi uyena wabulala ubhuti wami ngimdinga la ngimfuna la ngoba nje akakazi abe umfazi oqotho loyo akaze abe umfazi oqotho nale ngane le angazi noma izalo umfowethu yini ngifuna azokuchaza la lokho njobe namaphapho nje ezongiletha ku TV akachazi ufunani ke lo la ngicela sehlisa umoya
Ubiza obani ngoba mina ngimbizanga. Siyazi Mina lokho. ngibiza umfowabo wendoda yami, umyeni wami. Siyakwazi lokho. Uhlekani? Ungayisukeli Ubizobani? inyoka emgodini. Ubizobani? Ungakulingi uyisukele ngixoxele mina. Cha kwaphela angithi ngesikhathi uveza wena ilento uvo lwakho noma udaba lakho usithulela lona sibonile ukuthi Oh, nabona sinimbizi. luthinta abantu abaningi nabo ekufanele begcine beyibheki uyacabanga udadewethu esebona ngento isithi boom ey'nkundleni zokuxhumana igama lakhe liniphizo ngendlela eliniphize ngayo sibona Ngifuna echazi. usuyafuna manje chaza kodwa Angimbizanga kodwa ngoba usekhona kuzomela achaze. dadewethu uyamazi ngakithi Yamazi. umkamfowenu Ngimazi kahle. umkamfowenu ucele ube nesifiso sokuhlangana nomfowenu kukhona umuntu ubhuti wakho because siyazi ukuthi lo muntu usadlula emhlabeni Ukhona omncane. ukhona omncane Yebo. ubefisa ukuhlangana naye ngesimo sokuthi engxoxweni esibe nawo naye uvele kakhulu igama lakho yabo ey'ntweni ey'velile kuvele ngathi awumthandi Kuvela ngemfuni. Vela ngisiwasho phela. Angikufuni. Wangitshela la. Vela Nangivela ngikufuni. Asifunani. Sho ayifunani. Vela sifunani Nkosi yami. Hamba ogana. Uzothanda labasemzini. Indaba ufuna ukungilethela hamba ogana. bese uyayibulala. Hawu. Uweke mhlawumbe ungasuyibulala. Wayibulala vele. Wena ke usibulali. Angaze ngabulala umyeni wami. Wamubulala. Ungashiya amathe. Wena sis. Wambulala wena. Sikhohlakala lesi. cela sehlisa umoya Khohlakele kabi lo. Khomoya mina ngizowehlisa kusakhona lo akahambe ubizoba. Akahambe. Akahambe. Akuyona yakho le show. Akahambe. Akuyona yakho. Ubizobani? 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 ubizwe yimina ngicela ukukhuluma naye ke please uthi uthe uyena wamulela umfowenu Vele washo. Wambulala. Phela ubhuti wami esezothatha umfazi. Lo wamletha lapha emagcekeni akwami. Yebo ngamletha ezolekelela phela. Awufuni. Uzolekelela Awufuni yini ukulekelela wena? Hamba olekelela abasemzini wakho. Ubani osafuna ukulekelela? Mase ngimtholile ufuna ukwenzani Ubani osafuna ukulekelela? Ubani osafuna ukulekelela? Yabulala phela wena. Hawu sis. Lo yilesi. Wazalela ekhaya wena uyindaba Hlangana. indaba ungazalanga emshadweni Hlangana. indaba ungazalanga emshadweni Hlangana. isifebe Wentombazane. Isifebe. Wentombazane. Wisona Mangidake. sukumelani yini drama yakho Ngikushaya. Ngizokushaya. Hawu. Tshela. Muzokwazi ukumvusa lo bhuti wami mathunini. ngisacela ningilalele ngicela sikunikezele ithuba lakho wayikhulumela ngicela simnikeze naye isikhathi sakhe naye abeke uvo lwakhe Angazi ukuthi ningibizile. Wanginyanyisi mina wanginyanyisi uvela ukuthi ubufonela ubhuti wakho omunye umakoti ubhuti wakho khona la isokola khona okhomisa kubenga nelisengane noma wayicomplain khona ayicomplain khona ukuthi akayiphethe kahle ngandlela thizeni to the point ukuthi wena ungaze ube noqondo lofuqufuqu ukuthi ufuna ukumthola lo munye umakoti Uyasilambisa phela lo ekhaya. usho ukuthini manje Uyasilambisa ubhuti wami ubefaka imali Labuthanda. every month. Ngicela ukuthi Noma unikeze uyalamba uma umuntu ophuza amaphilisi mele adle. Ubhuti wami uyifaka imali every month kodwa lo lesikhohlakala somfazi usafuna ukuthatha yonke into phela Sabani yena uzocela? manje. Utholile ithuba Sabani. hey madoda yini uma efika lokini yini eshintshile ekuthenini nondle ngendlela benondlela ngayo Phela ubhuti ubefaka imali every month kodwa manje ayisafakwa. Wabulala ubhuti phela lo. Imali ayisangena ngithi. Okay. Phethe yonke into manje uyena iboss. Sabani ucela sabani phakamisa uzenza lento ephezulu ekhekheni ungasiyo Wena uyona yini? hawu sis Uyona wena. ufunani angithi khozolamba uyayiphakamisa hlisa umoya Hayi bantu Cha, kangihlekisi engisakhuluma mina. naye. Ngakulike nje Sikhulumile nawe. ungihlekisi. hawu madoda kithi okay cela sibele emuva kancane ubhuti wakho ubeyifaka imali ubenifakela imali Ubeyifaka. engakafiki ekhaya usho njalo right mase fila akasayifaki yini Akasayifaki. okay siswami ngoba phela lo muntu esikhuluma ngakho umfowenu igazi lakho yini ayinzima uma eseyifaka imali kumakoti ungasayitholi income yakho kwenkanyana uthi into echobo yini ayinzima ukuthi wena uhambe ebhuti yakho uthi bhuti awuzame imadlane kanje ngoba phela ngicathi awuyazi ukuthi yini yabantu besifazane niyayidinga imadlana nje yokuthi nje uthenge into zokugcoba nezinto zeni yabantu besifazane Bengicela imali kubhuti. Nanga umfazi wakhe. Sele kwafika yena phela izinto zashintsha nje. yini uma uthi ocela imali wenza njani mfazi wakho ayifike emi kanje
ade bhuti ungamniki Shuthi phela khona into amenzayo nobhuti wami lona ingakho phela eseyilalela yini. ngisacela umnikeze ithuba alright Manje kumele ngihambe ngilokho ngikhothamela yena mina Khothama. kuba yena lo. Khothama. Lesihlephu lesi. ufazi kabhuti wakhe akusize isihlalo Anginandaba nalokho. okay sisakuzwa ke lokho ngisacela uphinde ngithinta enye into eke yavela la ukuthi wathi mayifu ubhuti wakho wena kuthiwa waya straight umkamfweni esemakhandeleni wafika wamtshela ey'ndlebeni zamehlo ukuthi uyena ubulala umfowenu Wambulala. ngabe kufuna Mbuzo wambulala hlekani. cha ibuphi ubufakazi onabo ongamahamba ukuthi uyena wabulala ubhuti wakho Ngeke phela kuthi nje khona kwakukhona umfazi ayesezomthola phela umfethu. Kwiqiqi seshonile futhi. Uyena lo isikhwele sakhe. ubeyazi ngoba siyazi Phela ubhuti wami kwakumele athole abantu abangcono hayi wena. ngoba phela lo ubeyazi ukuthi wena umakoti lo noma umkamfweni ubeyazi ukuthi wena ubazi ukuthi wena umzamela omunye umuntu eceleni ngoba siyakuthola ukuthi wena ngumzamela omunye eceleni ofuthi lo muntu futhi umngane wakho Uyena vele umngane wami. wamfela umngane lo Bengazi lo bhuti wami kodwa ubazi. lo mngane wakho ubumlethe uma kunomcimbi lapha ke Yebo kunjalo. imapha ama-qualities angcono amngane wakhe angekho la Uwave muhle Nkosi yami. Hawu sis. Muhle futhi unengqondo. Futhi uyanakekelana futhi uyambona nje ukuthi Wow. ngeke At least azahluphekise. ucabanga umshado, Ngeke ucabanga azahluphekise ukuzala njengale wena, nje. ucabanga ukuzala wena. Ulona phela Uzala uhlele ekhaya hamba oshada, hamba ogana. Lalela wena. Hamba ogana, uye kuzamela Thula abantu. thula wena. Yeke oplagi, Hawu, nasi zama wakho isilima uplagi okay sis. Upho wakho manje. Upho. ngisacela sehlisa umoya musa phela umuthi ukuthi Angini uyajabula, shuthi uyena wambulala. Angithi uyajabula, uyena ke shuthi phela wambulala. Awukwazi ukuthi ungakhuluma kanje. Umfazi wesibili eyayezokutshengisa mfana, Shuthi niloya nobabili. Eyayezokutshengisa. Shuthi niloya nobabili. ngisacela sehlisa umoya ngicela sehlisa umoya okay ngisacela dadethu ngiyazi ukuthi ubucele wena umfowabo womyeni wakho right yeah so ucela bafowethu besicelele yena eze ngaphambili naye sithi ukufana naye imlomo naye sizwe ukuthi ke uthini kana yonke lento le esibhekene nayo la omapholoba siyakubingelela sawamukela ohlelweni imina lobukhuluma naye emavikini ambalwa idlula ngikubikelela ngodaba lokuthi umkamfweni uyacela ukuthi uze la ngaphambili kunodaba befisa ukufana nawe umlomo noma afisa ukukhuluma nawe efisa ukuxoxa nawe kahle kahle ngezinto ezithile ezenzekile emva kokudlula komfowenu noma izinto ayitholile emva kokudlula komfowenu ngiyathemba ukuthi uyena lo muntu lo uyambona okungisusayo mina udade la udadewenu yebo ukuthi usengena kanjani no udadewenu kube i-ID esibe nayo emva kokuba sithole udaba sabona ukuthi akungeke kube kuhle ukuthi kube negama lomuntu elizodingidwa nje kusukela kuseni ize neyoshona ilanga uvu lakhe engatholakali sabe nathi simcela ukuthi enza ngaphambili sizothola uvu lakhe naye kona konke lokho bese sekukhulumene nomuntu umkamfowenu umkamfowenu phela uveza ukuthi ube nengqinamba eziningi kusukela afika lapha komapholoba uzivezela ukuthi ke kuzona zonke lezi ngqinamba uwena umuntu obuse esayidini lakhe isikhathi esiningi yebo kanjalo uyaqinisekisa lo ngiyaqinisekisa ukuthi ubuse esayidini lakhe yebo bafo iziphi izinto ebezenziwa izinto ezibezenziwa kumakoti okuyibona egcekeni zenzeka ngesikhathi leso hayi udade ngingasho nje ziningi izinto abezenza izimo njengoba usibandla nje izinto bezenza okokuqala nje ukuthi angamphathi kahle umakoti kanjani ungamphathini kwakhe kahle ngingasho ukuthi ubefana noma umoya omubi kanti futhi aphinde amdlela umoya ukuthi imali phela ziya lapha zonke Hayi. umakoti yena uyakuthenga ukudla impela yisi uyakwazi lokho nami ngiyakwazi lokho kodwa lo phela kuwumuntu ukuthi yena asathuli nesenti ukuthi naphinde ayibhekelele phela ngiyabona Yini ngisola ukuthi uyamfuna lo mfazi. akunjalo wesisi akunjalo dade Pho indaba unaye nje shaqa. Iyasolisa le ndaba. nese ungena emadabeni dadewethu yabona bafo umakoti ukuvezile ukuthi bona abaqala bebekhona uwena umuntu obuhlezi ungakuyena ngifuna mina ukuthola izimo mhlawumbe ungasibalela zona obona ukuthi la udlalwa ngawo umakoti la udlalwa ngawo umakoti la udlalwa ngawo umakoti
nokuthi ezeme ngeqholo nawo umakoti ukuthi hayi cha umfowabo nangu ubhuti omncane yena umuntu engibona ukuthi umuntu la ekhaya. Okay. Usisi lo. Izinto abezenza ngaphandle kwemali. Ngaphandle kwemali. Le mali esibonile ukuthi alethi umngane wakhe. Ayi ubhuti omdala. Ukuthi angene. Akuthangele ubhuti omdala. Ubukwazi lokho. Bengibona lokho egcikeni kwenzeka. Mhlawumbe uma kuzokwenza impingi nje. Ezoba khona. Bengibona lokho wenza. Oh, wathula. Wesisi. Wathula wangasho. Osho mina bengiyisilima kahle kahle kulela Ngicela gceke. ufisa umoya. Ngicela ufisa umoya. Ngenziwe isilima. Ungakhulumi nje nobhuti wami kanjalo. Bengenziwe isilima. Ungakhulumi nobhuti wami kanjalo. Uzothula wena. Ungisiza. Uzothula nje. Ayikho into engizoyithula. Bengekho iposition yakuyona yangilula ukuthi afike. Kona nalengane lo neshow ukuthi ingane yakhe. Ingane yabo. Wazi ngani? Indaba umkhulumela kanje. Angifani nawe mina ozizalele egcekeni. Indaba umkhulumela kanje. Angifani nawe. Umfowethu omdala uthi le yangane kuyona yakho ukwazi. Yini ucabanga ukuthi ingane kafuna yipa. Ayifani nje naye. Hayibo. Ayifani naye. Fana nobani? Khohlakele. Oh yabo uthi wabuza ukuthi ufana nobani? Fana nobani? Khohlakali lesi. Angifani nawe uzalele egcekeni. Sikhohlakali lesi. Uzala ingane ehlukahlukene ngoba abahlukene. Kodwa ukhohlakele ingane yakhe kabani? Ambogana. Ekabani ingane? Ekabani ingane? Ambogana wena. Ngicela sehleni umoya. Hawu. Ngicela sehleni umoya. Mfowethu esaphila umfowethu. Ubeyazi into ukuthi le ntombazana ehlezi ifika nodadweni ukuthi bamhlanganisela yona. Awu kuba ubengazi yena. Bengakwazi lokho. Ubazi wazi kahle. Cha ubengazi. Wayazi kahle. Sasikhuluma phela nobhuti wami sasikanje. Wayithanda le ntombazana. Wayethanda kakhulu. Hawu, uneshoyo Wayethanda ukufa nje. Angimazi nje. Wena ngiyacabanga esezoqhenya la ukuthi indoda ayimthanda. Kahle ukuthi uhambe sisishayile. Wawungazi utshothi wedwa wesilima. Hawu. Ngathi bebethandana Wesilima babethandana. Kumele ahambe. Kuyabhukwa phela. Akahambe. Ubhukwa yini? Ubevele bizoba. Ubevele bizoba ngoba mina babethandana kodwa. Uwena Kuba yakho. Kuba yakho. Utsho uzoshada wedwa. Oh. Wena ushada ingane vinjwa yini? Hamba oshada. Phela ngihleli uzokuhlula umendo. Lalela. Ngoba vele ngifuna ukufaka abantu. Uzokuhlula uzobafaka kuba wena uyahluleka nje wena. Futhi uyabulala sikhohlakala. Ngicela sehleni umoya. Bhuti wami sikhuluma nawe siveza indaba yengane ukuthi usafisa ingane ehambe nayo umakoti ibuyele ekhaya. Yebo. Izobuya phi leyo ngane? Cha phela ingane deserve ukuhlala kuyo. Ekabani ngoba ayifani nobhuti wami. Abo. Uzomela ukuthi ubuye ekhaya. Ayifani nje. Sina siyazi. Wena uyamfuna lo. Kade ngakubekezelela wena. Yabona ke sisi into engifuna yenzeke now forward. Ngifuna ukuthi kwenze ulibofuzi. Uma kwathola ukuthi le ngane eyasekhakini wenze phinde niyibone akuyona vele babuthi ngiqaqe futhi le phinde niyibone vele ngene niyibone lengane ngiqaqe ngifuna ukuhamba sophuma ama test azobuya ama test azobuya kodwa imicimbi ayenziwe ungazongibona azobuya ayikuhamba lo usasaleleni yena usasaleleni ngoba phela naye ubengibetray naye nomndeni wakhe nosisi bakhe usasaleleni cela wehlisa umoya makoti ngiyakuzwa makoti cela uwehlisa umoya ungangibambi okay kulungile kodwa ngiyazi ukuthi ubhuti kwakuyoba isifiso sakhe ukuthi ngigade umkakhe ningane